Elihle nantiya silibona ngamehlo enhliziyo asinyane siyakulishiya izwe lingajabulisika lami
Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wami, ngiyacela ube namandla. Size uNkulunkulu wethu ukukhuluma, usebenzise lo mzimba, uhlale phansi, uzambule ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Zambuleke uNkulunkulu wami, zambule Moya Ogcwele, nami ngilalele, khuluma Nkosi. Thumela ingelosi yakho, uqinise lo mzimba, thatha ilahlele ukuthi i-altare ubeke emlonyeni wami, ungihlanze Nkosi, ungigcwelise. Ngiyacela ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo, ukuba nami ngeNkosi khona konke kuphume umlilo emlonyeni wami ogcwele, ngoba wena ungumlilo oqothulayo. Ngenze ngibe ilangeni lomlilo, abagulayo basinde, abathwele kanzima ezolweni basizakale. Kungabi yimina ngoba wena Moya Ogcwele, thatha indawo-ke nakule ndawo. Ngiqalekise imimoya, amadimoni, amademoni eziphansi, ukuthi awahamba wanasabela. Philisa-ke lo mzimba Nkosi, ngiyacela ngoJesu Kristu Nkosi yethu ephilayo. Dumo lonke silinikeza wena la ngalesi sikhathi. Amen. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Angithobeke-ke ngibingelele abefundisi, baba umsana nomama, ngibingelele abathi usisi wabo, ubaba uMaseko nomama uMaseko. Ngibingelele-ke obaba bakhona, nomama, intombi nezinsizwa Sunday School egameni leNkosi uJesu. Umphathi wohlelo nabasizi babo, abantu abami laba baculayo belinda umphathi wohlelo ukuthi asukume. Basebenza indima enkulu kabi, kuyababiza ukuthi kufanele bahlale ekundleleni. Ngiyajabula-ke ngibezwe bekhuluma kanje, ngoba kwesinye isikhathi inkonzo ilimala kubona. Ithi qala iqhubeka, hayi sekudanza amadimoni ngaphakathi. Makuqale bona bawashisa, waphinda lithola ithuba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyathobeka kakhulu. Angidluleke la kuntombi onginikeza i-challenge. Ntombi kuyabhuka. Uphi kambe uhlezi kumanje? Oh, angisaboni. Kuyabhukwa ntombi, ngiyeza ukuthi ufuna sifike. Noma ubani ufuna sifike la kiwa khona uyasho bese siyaya. Kodwa kuline model. Uma ungabhuki kusukela manje kophela leli sonto esizoqalwa, uzongenzeka ube nesho uthola u2027. Ngoba u2024 ugcwele, u2025 ugcwele. 2026 awukagcwali. Mawusindwa izinyawo kuhle ngikhuluma nje, ngiyarekhoda la nabo bonke abangekho labazoza. Ayasikhethi umuntu. Noma ubani ufisa siye kuye, kodwa kufanele azi ukuthi kuyalinda. So-ke umuke walate kuleli sonto uzothola 2027. Bese kuya ngokuthi uJesu sasigcinile akabuya landa ibandla sisaphila yini. Ngoba yilokho-ke singakwazi. Bengidlula-ke lapho ngoba manje usenginika i-challenge uzothi esuka athi siyakhetha.
kade ngasho mina kubaba OThongathi ukuthi ngiyamfuna kanti cha hayi bonke bashilo ngaphambi kwakho sekukwena-ke ukusho in writing thumele i-WhatsApp bese kuyalungana. Baba uMsana ngiyathobeka kakhulu ukubona nokuzwa amazwi usuwakhulumile. Nkosi yami ngingelutho nami uyangilalela kodwa sibonga okukhulu ukuthi usungalaleli mina ngempela kodwa usukulalela-ke lo ogibele lembongolo ngoba-ke ngiyimbongolo egitshele ngeke ngizibize kanjalo. Ngizibiza futhi kusuke ekujuleni hhayi ukuthi ngisuke ngiyinzenzisa. Imbongolo egitshelwe oyigibeleke kufanele ayise la ifisa ayenze imuse la ifisa ukuyakhona. Owami umsebenzi ukuthi ngithobe ngilalele ngoba uma ngingakwenzi lokho ngizofika kuleli izinga elenziwa abefundisi abaningi ngoba uNkulunkulu uyasuka uma singasamlaleli. Mayesesuka-ke ndwana ukhuluma nje nincoma kanjani nomina nincoma lo ngigibele. Mayesesukile usuka nani nezinto zakhe. Abese qala umfundisi zingasenzeki izinto abese yakubantu ayothwala. Bathwala kanjalo phela. Kanti uSathane usuka umuntu emshaya ingane ngempakamo. Wawusuyaphakama uconke izinto zenziwe wena. Mina ngenzi lutho nje akukho engikwazi ukwenza. Lokho nje ngifisa sikwazi bazalwane uNkulunkulu osebenzayo ngami mina okwami ukuthi ngithobeke ngimlalele ngikwenza akufunayo kodwa uyena oplana yonke into. Njengoba kade sixoxa nje ngekhaya lezwi izolo ukuthi laqala kanjani. Asiqhubeke-ke nodaba lwethu. Ngiyethemba siyakhumbula sonke sinesimemo somhla ka-10 June usuyasondela. Vele ngithi uma ngucabanga ngithuke ngishaya ubhaka. Ngishilo izothi ngiyafisa ukuhlehlisa kodwa ngikwazi ukuhlehlisa. Ya asijileke siqhubeke nenkonzo yethu yokuwelisa konke ukuze ubusiswe. Ngijabula ngoba nabe bengekho-ke bayizwile baxhuma la sikade sigcine khona. Sizovula izwi lenkosi Genesis 32 ebesivele siufunda. Mhlawumbe ukuze si-refreshe ngizoqala ku-verse 22 ngiye ku-30 kodwa namhlanje ngidwa sizogxila ku-verse 27, 28, 29 no-30 bese siyaqeda udaba lwethu. Singakafundi ngokukhulu ukuzithoba baba uMsana ngiyacela ukukhulekela izwi baba. Baba egameni baba ongcwele siyabonga uNkulunkulu wethu. Nanti izwi lakho baba liphilile linamandla baba liyasiqondisa endleleni. Lingamanzi okusigeza baba ongcwele ngalo uzosola uqondise uthethise ngezwi lakho. uNkulunkulu wethu uzolungisa isimilo sethu ngezwi lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele ingqondo yethu uyoyilungisa ngezwi lakho. Baba ongcwele uyasidonsa emgodini yamandla omnyama ngezwi lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele ngalo khuluma uNkulunkulu wethu enhlizweni yethu usiphilise ngezwi lakho egameni likaJesu Kristu. Liyimpendulo emhlabeni owonakeleyo ngezwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele siyathoba kuwe ukukulalela ukukhuluma kwakho ngegama likaJesu Kristu oyinkosi. Amen. Siyabonga kakhulu baba. Siyawelisa-ke konke ukuze sibusiswe. Ngishilo izolo ngathi abantu bayathanda ukubusiswa kodwa bayimisele ngokuwelisa. Uma-ke sengicabanga ukuthi ngifundile asifunde ku-verse 27. Wathi kuye ngithe ngizoqala 22 ngeminyaka isiyangishaya webazalwane. Ngiyabonga nje ukuthi angibonakali kodwa isiyangishaya yona. Isihloko-ke uJakobe ubambana noNkulunkulu verse 22 wavuka ebusuku wathatha omkakhe ababili nezincekukazi zakhe ezimbili nabantwana bakhe abayi11 wawela ezibukweni elithiwa iJabhoki. Wabathatha wabawelisa emfuleni wakuwelisa nalokho anakho. Wasala yedwa uJakobe wabambana naye umuntu kwaze kwasa. Esebona ukuthi akamahluli wathinta esikhoxeni senyonga yakhe waphinyazeka uJakobe esikhoxeni senyonga esebambene naye.
verse 26 wayesethi angihambe ngokuba sekuyasa, kepha wathi anginakukuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga. Wathi kuye ungubani igama lakho? Wathi nginguJakobe. Wathi igama lakho alisayokuthiwa uJakobe kepha uIsrayeli, ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. uJakobe wasembuza ethi ake ungitshele igama lakho. Wathi ubuzelani igama lami na? Wayesembusisa khona. uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi Peniel, ukuba wathi sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso, nokho umphefumulo wami wophulwa. Sikhulumile-ke kakhulu ngamavesi amaningi izolo enkonzweni yasekuseni neyasemva kwelunch, emva kwedina. Singifisa-ke sixhume kuvesi 27 othi-ke wathi kuye ungubani igama lakho? Wathi nginguJakobe. Uma uhlangane kahle noNkulunkulu kushintsha igama obubizwa ngalo, uyithintile ubaba umsana. Uzithintile nje uma uzonaka kuningi akuthintile esikhathini esifushane, kasho ukuthi inceke kaNkulunkulu edlayo izwi. Ngithi-ke uma uhlangane kahle noNkulunkulu liyashintsha igama. Uma igama lingashintshi usungazange uhlangane noNkulunkulu. Igama-ke kuNkulunkulu lisemqoka. Lisemqoka kangangokuba abazali bethu bonke ubenza uNkulunkulu babamba imfihlakalo, bakuqamba igama akakuqamba yena kuqala ungakabibikho. Uthi kwekaJeremiah chapter 1 verse 5 uthi ngingakakubumbi ngakwazi. Kukodwa lokho kusitshela ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukwazi umoya emoyeni, azakwazi ngoba wakwetha igama. Inkinga yethu-ke ile ukuthi ngoba asilutho, asazi amagama ethu esinawo sawanikwe ezulwini. Umuntu onegama asuka nalo ezulwini laziwe yedwa uJesu kwehla ingilosi yazotshela abazali bakhe, kwathiwa nanti igama elizoliqamba lengane. Kodwa thina sikho umqoka ukuthi kwakufanele kube nomuntu ohamba phambi kwami azotshela abazali bami ukuthi kufanele ngithini. Kodwa uNkulunkulu wakwenza kwaziwa ukuthi yena ufuna ngibizwe ngokuthini, ngoba ngeke athi ngingakakubumbi ngakwazi aze umoya emoyeni. Aqede athi ungakaphumi esizalweni sikamama wakho ngakugcoba ngakwenza umprofeti ezizweni. So ugcobo siphuma nalo kubazali bethu. Abazali bethu njengoba nathi singabazali nje kufuneka baqonde ukuthi bayizimvilophi. Into esemqoka incwadi ephakathi. Yazi manje sikujwayeleni se-social media thina-ke sikhule kusasetshenziswa imvilophi. Wawuthi uma uthatha imvilophi uyibona unegama lakho uvele uyidabule noma ikanjani, kodwa ubuka ukuthi ayidabuki into ephakathi ngoba kwakayithola imessage. So kodwa imvilophi awunandaba nayo. So ngamanye amagama mawusumlethile umntwana emhlabeni, uNkulunkulu ulinde ethi umkhulise ngendlela okuyoba ngeyakhe, kodwa usekho umqoka wena kulo mntwana ngoba lo mntwana unemessage yakhe ayinikeziwe engakabunjwa uNkulunkulu wamazi. Yileyo nto engifisa sibe nayo engqondweni. Uthi-ke ku-Isaiah 43 verse 1 kuya ku-3, kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe nowakubumba wena Israyeli, uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ungowami. So uNkulunkulu usibiza ngamagama ethu. Kunobaba uMkhize-ke ngimthumele kubantu abasekhaya lezwi mabesanda ukungena. Uthi ubaba uMkhize uma uphuma umphefumulo kunezwi elikubizayo, libiza leli gama lakho lokuqala owethiwa lona uzalo. Wonke lawa amanye okuthiwa womsebenzi noma wesingisi noma ngaphandle uma wethiwe lesingisi uzalo kulungile. Kodwa nje kuvele kuqhamuka izwi bese likubiza lithi woza, ngoba vele suke sekufika ukufa. So-ke uNkulunkulu ukuthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho ngowami. So sonke njengoba sila uyasazi. And uNkulunkulu ngendlela ahloniphe ngayo liyashiza lathi akaphenyeki. Singaba namagama afanayo sibe u5 la. Kodwa mayebiza mina kophuma wami umphefumulo ngegama lami, nawe unegama elifana nelami ngeke uphumo wakho. Ngoba useshilo
ngesikhathi esho uyazeni ukuthi usho usibanibani omuphi umphefumulo. So ukusherisha amagama akusho lutho kuyena, kodwa kusemqoka kuye ukuthi uyakwazi. Kufanele wazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi futhi ukutshela ukuthi ungesaba. Uthi lapho udabula emanzini nginawe nasemfuleni ayokukhukhula, lapho uhamba emlilweni awuyokusha nelangaba ukukushisa. Sibonile ngeke ngayithinta inzolo indaba yabafana abangani bakaDaniel, wangena nabo emlilweni. uNkulunkulu wethu ungena nathi enkingeni. Sike sikhuleke sifune uNkulunkulu aqede inkinga, kanti yena akafuni ukuqeda inkinga ukuze abe namandla ebuthakathakeni bakho njengoba basho kumpostoli Paul ngoba seKorinte besibili chapter 12 uthi nginamandla ebuthakathakeni bakho. Kike kube nabazalwane-ke nokho-ke ngomsankulunkulu sesivalile ukuthi silethe amaphupho kunomkhuleko engawunikeza ukuthi abantu bazihlambulule ngawo. Uthola ukuthi athi umuntu nanti iphupho ngiphupheka ababonsibande ngicela ukukhuleke ngingaphinde ngiliphuphe. Angikwazi mina ukuvala ikhubekiso. Uthi uJesu kuLuka 17 verse 5 kumelwe zibe khona, not verse 5. Luka 17 suka kuverse 1, uverse 5 ukhuluma ngokuthi yandisa ukukholwa kwethu. Uthi uJesu kumelwe zibe khona izilingo, kodwa maye kulo esiza ngayo. So kufuneka siqonde bazalwane ukuthi we have to be tempted ukuze sibe yigolide. Kufanele sibhekane nezinkinga sisezweni. Ushilo futhi kuJohn 14 wathi uJesu ngisesezweni nizoba lisizi kodwa ngilinqobile izwe. So asizugudluza izinkinga, kodwa sizongena naye enkingeni ukuze sikwazi ukunqoba. Athi kanye nokulingwa indlela yokuphepha ngiyibekile. Ngokuba ke uthi ke ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wakho ongcwele kwaIsrayeli. Lapho udabule emanzini nginawe. Lapho usemlilweni awuyokusha nelangaba lekukushisa. Njengabo laba abafana akuhangukanga ngisho unwele bengena emlilweni. Kuthiwa ngisho amashethi aba wazanga benephunga lomlilo. uNkulunkulu wethu simkhonzayo. Maungenile esilingweni esithize, mangithi maungenile angisho uwile, ngisho ukuthi ulingekile. Uphuma lapho ungabonakali nokuthi uphuma kuleso silingo ngoba awungeni wedwa, ungena noNkulunkulu. Uma ke uhlangane naye kahle ukushintsha igama bese kusebenza leli lakhe, leli akudale wafanele ukuthi ubizwe ngalo. Yakhumbula ke ngelinye ilanga sisakhula khona umunye umfana wayenegama ngizolisho, angicela ukungalisho ukuze angalimali ngobula. Angiunderstandanga ngaleso sikhathi wathi mayikholwe sindiswa. Umfundisi wakhe walishintsha igama, wathi leli gama alilungile, lali officially ngelabazali, wamqamba elinye igama. Ingakho ke ngithi uNkulunkulu umuhlangane naye kahle, wabambana kahle naye, lashintsha igama. Kuyamangalisa ukuthi uthola umuntu eyibiza ngomntwana kaNkulunkulu kodwa igama lishintshile. Kusathiwa le yantombazane yayisifebe, kusathiwa lo yamfana wayengadlulwa skate. Kudalwa yini lokho? Kudalwa yini usiwamukela uJesu kudlala abafana bezoshela kuwena intombazane? Ngoba kufanele ube ilanga lomlilo. Kuma Hebrew 1 verse 7 noma makuba 104 verse 4 uthi ngenza ikhonzi zami zibe ngamalanga bomlilo. Abafana ke ingane zami, mantombazana nami, bazukulu bami, ngibafanisa nani? Nempukane. Impukane ayiyi kuleli toilet eliclean la lapha endlini, kodwa kula ma toilet impukane zinjani? Ziyagcwala. Kwenziwa yini uyibize ngomntwana kaNkulunkulu? Kubhuza abafana, kuqhamukelwe ezoshela, kuqhamukelwe ezoshela. Yini bengayiboni inkazimulo kaNkulunkulu? Intombazane engakholwa yahamba edrobheni yabuya ingasheliwe, iphatheka kabi. Kodwa intombazane ekholwayo yabuya isheliwe, kufanele iphatheke kabi, ukuthi kusho ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu ayikho. Hayi kusho ukuthi inkazimulo nje kaNkulunkulu. Nomfana ngokunjalo, uma uzothi uhambe edrobheni ukwazi ukubona amantombazane amahle ungaboni odadewenu, kukhona iproblem onayo kulokhu ukukholwa kwakho. So ke kufanele sihambe
siwelise konke bese kushintsha amagama, igama liyashintsha. Enye into eshintshayo, uma uhlangane kahle noNkulunkulu wawelisa kahle, ushintsha umzali. Uba nomzali omusha. Ngeke ngayithinta kancane izolo ukuthi uJesu kwathi makuthiwa nangu unyoko nabafowenu wathi obani omama nabafowethu, ngoba mina ngazi ukuthi laba benza intando kaNkulunkulu. Uma uhlangane kahleke noJesu umzali uyashintsha. Ngoba lapha kuJohn chapter 1 verse 12 lithi izwi lenkosi bonke abamamukelayo wabapha amandla kuba babe yini abantwana bakaNkulunkulu. Yabona umzali seshintshile. Awusenandaba nokuthi wakwansibani. Usunendaba nokuthi ungumntwana kaNkulunkulu yini na. Ngoba umntwana kaNkulunkulu lapha ku 1 John chapter 3 verse 9 lithi ozelwe uNkulunkulu akasenzi sono. Ozelwe uNkulunkulu akoni ngoba imbewu kaNkulunkulu injani ikuyena. So manje usho kanjani ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu ububhukude ezonweni? Usho kanjani ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu kunezinto ozenza ngomnyama ekhaya? Ulele kulelwe, yebo uyathenjwa kuyaziwa ukuthi ukhona, kanti wena ulele nedemoni noma wena uzilele ngezandla zakho. So ke ilezo zinto ezidala ukuthi abantu bazibize abantwana bakaNkulunkulu kanti abahlangananga naye. Ngoba mawuhlangane kahle naye wawelisa. Hayi ulala kube mnandi, ulala ubuthonga ayikho into eyenzakala kuwena. So uyashintsha kumzali. Lithi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe, abangazalwa ngegazi nangentando yenyama noma ngentando yendoda, kodwa abazelwe uNkulunkulu. Siyazalwa uNkulunkulu bazalwane. Kubiza ukuthi umuntu azalwe. Yabuza ke enye indoda uNikodemu. Nayo ngithinte kancane izolo ngidlula, ngifuna ukuthi ngithinteke manje. John chapter 3 verse 3. uJesu uthi uma umuntu engazalwa ngokusha ngeke awubone umbuso wezulu. Usho ukuthi ngabe amagama isho bekukhomba bethi nanki angeke wena ubone. Asikhulumi ngokungena ku verse 3. Uthi mawungazalwa ngokusha ngeke ubone umbuso wezulu. Uthi ke uNikodemu umuntu kufanele abuyele esizalweni somzali wakhe na? Angazalwa kanjani umuntu esemdala? Angangena kanjani okwesibili esiswini sikanina azalwe na? Useyichaza uJesu, uthi uJesu ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke angene embusweni kaNkulunkulu. Ufuna ukuyithinta ke kancane le. Okokuqala uma uJesu esho statement ethi verily I say unto you, ngiqinisile ngithi kuwe okwazi ukuthi kodlula izulu nomhlaba. Lesi statement akasishilo ngeke sishintshe. Hayi asishintshe futhi. Uthi ke uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ngene embusweni wezulu. Ukuzalwa ngamanzi, ukuzalwa ngezwi. Base Efesu lithi izwi liyisigezo samanzi. Athi uPetro senihlanjululiwe imphefumulo yenu ngokulalela izwi. Silaleleke. Kodwa mawungezulenza awuhlambuluki. Lenze phela ukuze uhlambuluke. So uthi kuJesu umuntu engazalwa ngamanzi. Amanzi ke mabili, awesibili mawufunda uMarko chapter 16 ngithi verse 15 noma 16. Uthi uJesu okholwayo abhabhadiswe uyoba nokuphila okuphakade. Okungukuthi uma ukholwa ungabhabhadisi ungangena emanzini ngeke ungene ezulwini. Uma ungazalwa ngamanzi nangomoya. Baningi abazalwane. Sinabe emabandleni babumsane abanjani ababhabhadisile. Ngoba thina befundisa into esiyithandayo sifuna ichingi. Umuntu enikela nje sekuphelile. Ukuthi emva kwalokho imigomo efuna uNkulunkulu iyalandelwa yini? Cha sinandaba nalokho. Kuthi angilibheke lelizwi ngilifunde ngqo ngilisho ngqo lo Marko chapter 16 ngoba it's very important ukufunda. Ngoba bazalwane kufanele abantu babhabhadiswe. Inkonzo le uJesu athi asoyenza.
Marko chapter 16 verse 15, hambani niyezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Verse 17, no, verse 16, okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwa uyakulahla. So kusho ukuthi okholwayo angabhabhadiswa akasindisiwe. Haya silivuma iqiniso bazalwane. Babhabhadisiwe-ke abantu baningi. Umuntu obhabhadiswe engazivumile izono zakhe ngeshwa uthi umdwana umbhabhadisi uyinzalo yenyoka. Siyathanda ukubacwila abazalwana, sifuna ukubavumisa izono. Matthew chapter 3 verse 6, babhabhadiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Kepha verse 7, kwathi ebona abaningi baFarisi nabaSadusi beze embhabhadisweni wathi kubo, nzalo yezinyoka, ngubani onibonisa ukubalekela into ukuthelezayo na? Vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ukuvuma isono kuyisithelo esikhombisa ukuthi uyaphenduka. Uhambe uyoxolisa kubantu onene nabo, uhambe uyibuyisela into oyintshontshile kumuntu. Mayingasekho esimweni sokubuyiselwa, ithathe ishiswe, hayi uzishisele wena. Bayathanda abazalwane ukuzishisela izinto. Yinombuzo owodwa, umumuka nomfuku. Mina ngisho umuka nomfuku, uyakwazi ukuziphephisa? Pho yini abantu bathanda ukuzishisela izinto? Ngoba kusho ukuthi akusebenzi lokho. Awukwazi ukuzidabula emfuleni. Udinga inceku kaNkulunkulu ikushisele izinto ozithole ngendlela errong. Udinga inceku kaNkulunkulu ezoba kanye nawe usakhula kumoya. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga omunye untombazane indodakazi yangifonela elangakabikho ikhalezo, ngisakhumbula ngo 2016, ithi baba uNtsibande ngikuzwe emsakazweni, ngale kokuzwa nginenkinga, le nkinga yami kufika izwi lathi umuntu ozokusiza ubaba uNtsibande. Awu yini inkinga? Ngichazeleke. Uthi ubekade engakholwa, esebenza esitolo esithize sama Muslim, bentshontsha i-airtime, entshontsha imali. Wayithatha le mali wakha ngayo umuzi wakhe, angayixoxa ekhalezo kudala. Wakha umuzi wakhe, waqeda, wathenga ifenisha, wayesekubuya unembeza, wasathi uzobanjwa, wayeseyayeka emsebenzini. Mayeseyekile emsebenzini, wayeseyasindiswa. Angizulisho igama lebandla, kodwa kuyahlanjulukwa kulona. Ngoba nayo le ndaba okuvuma izono idinga ukwambuleleka. Akuyiwa noma kubani noma kanjani. Uthi-ke hayi asindiswe, ahlambuluke, aqede imudle lenhliziyo iyendla yakhe ngemali yokwebiwa nefenisha imali yokwebiwa. Useshadileke futhi manje uhlalwa la kulomuzi wakhe. Uthi-ke hayi wavela wavuka ekuseni, ngoba indoda imelene nakho, wavela wavuka ekuseni wayithatha le fenisha wayiklapha ngembazo wayishisa. Bezwa befundisi bakhe bafika bathi uyenzelani lento? Uthini ufanele sikushisele? Seyishisileke yena. Waphela uNkulunkulu mayikhuluma kumuntu, ukhuluma ungabi mawuhlangane kahle naye awukwazi ukuhlala phezu kwesono. Mayiqeda lapho abesethi inkinga yami ile ndlu kabachazele, bathi bona hayi phela uyakwazi uNkulunkulu ukuthi uyahlupheka, hlala wena kuleni. Uthi hayi baba uNtsibande unembeza uyangidla, ngihlale ngithandaza ngalento ukuthi abangitshela iqiniso lawo. So kuvele kwafika izwi lathi wena ozongitshela iqiniso. Ngathuka ke nami, ngoba manje sefanele indaba ezibuhlungu iqhamuke ngami. Abafundisi bakhe besabile, ngathandaza, Nkosi ngithini kulo muntu? Wathi uNkulunkulu ngitshele nenze appointment, sikhuluma naye la kanti khona sengimlalele la. Yenze appointment, umthathe umuse kulaba abantu antshontsha khona imali ayoxolisa. Ngizobe ngikuchazela ukuthi ngikwenzelani lokho. Angithi mina ngazi ukuthi umuntu akhe indlu kunama-blocks awantshontshile kufuneka ayidilize. Makuthayela azi ukuthi untshontsha ufuna ukususa. Nawo ke lo
icase yakhona ihlukile kodwa mina ngakayiboni ihlukile. Siza ukuthi ke bazalwane wothandaza mawunenkinga. Mina ke senze isivumelwano noNkulunkulu umhla engibiza. Wathi mayengibiza ngahamba ngayoyisisa ebandleni elinye wathi uNkulunkulu angishongo ukuthi ngena phansi komuntu. Ngithe yakhe ibandla lami phuma la. Ngoba ngifuna mangikuthuma ungathi ngisazotshela ibishop lakho usazotshela umphathi wakho. Wena ngifuna ureport kimi ngqo. Ngaphuma ngase ngithi inkosi ke ngiyacela ngimusha ngiyazi lenkonzo. Mangithandaza noma yinini ngibuza into ngicela ungiphendule manje ayikusasa. Ngoba ngikwazi ukuthi ngithi kumuntu ngisazobuza. Ngoba uthi awufuni ngibuze omunye umuntu ngiqondana nawe ngqo. Senze isivumelwano noNkulunkulu. So mangithandaza ke mina abazalwane angimazi uNkulunkulu ophuza ukuphendula. Mina ngiphendula manje mangicela manje. Bese ke athi ngizobuye ngikutshela. Bese ngithi mina kuyena ngizoya ukuthi angifuni ukuzisho lezi ndawo. Manje ngijike emlonyeni. Ngizoya endaweni ethile ngosuku ukuthi singahlangana bese siya kubaqashi bakho. Athi kulungile baba singahlangana bese ngithi hayi kulungile ka sihlangane sihambise kubaqashi bakho siqede naye. Mase siqedile sengikhohle uNkulunkulu ukuthi uzobuya. Ngibe busy thela ngiqala khona ba quiet abuye. Athi ke kufanele ufunde lezi zinto ezimbili. Lo obukhuluma naye wathatha imali yonke wakha umuzi wakhe. Ukuthi ngaba amagama lo muzi awona wakhe. Yikho kufanele ahamba yoxolisa kubo bese bebona benzani ngomuzi. Kodwa umuntu mhlawumbe wakhe indlu yakhe ngama-blocks awu-500, 100 untshontshile. Akasawazi 100 ukuphi kufanele ayidilize yonke ayishaye phansi. Uma ntshontsha amasaka kasimende awu-5 kanti kusebenze u-50 kufanele ayishaye yonke ngoba ayazi iplaster entshontshiwe nengantshontshile. Mfundani ke bazalwane ngoba ngeke ungene ezulwini ungalungisile indaba yakho noNkulunkulu. So wathi kuNkulunkulu yikho ngithi le ayizudilizwa. Akahamba ayoxolisa. Kodwa ke ngizobenza bathambe bese beyamupha. Kodwa ungamtsheli lokho. Khona ezobona amandla ami ngathi ngiyabonga Nkosi ngathandaza ngabonga. Wafika usuku sahlangana naye sase siyahamba. Ngambona ngiqala ukumbona ngamazi. Ngase ngiqale ngingena ngathi ake ngikushiye ngakwenza iappointment. Hayi kunomsebenzi wenu la ofuna ukukhuluma nani. Usayeke ukusebenza. Ngizi-introduce hayi ngumfundisi kanje. Sitholane naye emsakazweni ikhwezi bese bethi bona ubani lo ngithi cha ngikwazi ukumtshela. Ngokusho phela senizoba ready whatever indlela enizoba ready ngayo kufanele nimbone nje liyamazi mina. Ake benze iappointment ngimlande emotweni sithandaze. Hayi masifika bese ngimtshela ngicela ukukhululeke yenza lento efika kuwena. Makuthi ikhala ukhala. Makungafika ukukhala ungazikhalisi ngoba bazokubona la ukuthi uyazikhalisa. So yenza into efika kuwena ngaleso sikhathi. Ayisingenele. Uma ngingena naye eminyango bamgabhule ngegama bamjabulele futhi uhamba kahle ngempela. Wa resign abengambambile. Hayi ke sifike ke siqoqaneke abasinike neoffice siqoqene ndawonye isitolo nje sime ke siphongololwana. Babili bona yimi naye lo. Hayi bese libeka udaba lwabo axolisa. Athi mayixolisa athi saqala nje uqhubeka yavela qhuma khala. Akhale zigcwale kimi inyembezi ithi ngababheka nalaba nabo sebeyakhala. Hayi uNkulunkulu ukhona ke njengamanje. Akhulume simiyeke akhala athula ayiqhuba udaba lakhe aqede. Thema iqeda yavela yathi insizwa eyisulumane. What can I do? There is nothing I can do. Just take the house. Kwabalula kanjalo wayithatha indlu kwaba ngeyakhe bamupha. Mina ke bengazi kwathiwa ukuthi uNkulunkulu ungamtsheli. So ngamanye amagama uma uhlangane kahle noNkulunkulu. Ngisho kuthiwa ubulele kwamakhelwane, uthakathile kwamakhelwane, kuzokubiza ukuthi uhambe uyozithoba uyoxolisa. Mabekubopha uboshwe ngoba ungcono uboshwe emhlabeni kunokuboshwa esifogweni ngunaphakade. Ilelo ivangeli esiliphethe. Uthi ke uJesu, hambani niyezweni lonke nishumayela ivangeli kukho konke okudaliweyo. Ukushumayela ivangeli kukho konke okudaliwe yilento esayenza nale yandodakazi. Sayolishumayela kumaphi kuma Sulumane.
lothi malifa njengoba bemphika nje uJesu bethi umprofeti, ngacacisa ngamabomu ngathi lo muntu usindisiwe, uzwe ngishumayela egameni likaJesu. Bayoxoxela ngisho bebodwa bethi singakhonza lento ethi siyikhonza kodwa uJesu uyaphila. Ubahamba waxolisa. Emva kwensukwana kusiyangifonela ukuthi baba uNsibande sekumnandi ngithi mangiklina indlu ngizwe ukuthi indlu yami le. Akusekho nembezo ngikhathazayo. Asiqhubekeke nodaba lwethu. Bengikhuluma ke kakhulu ngokubhabhadiswa. Ukuthi mawubhabhadisiwe ungavumile izono zakho. Izono bazalwane ziyavuma. Uma bengazivumi uthi uJohn uMbhaphathisi vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Uthi ke kambe nina nithi ninzalo kaAbraham. Ngifuna ukunitshela ukuthi uNkulunkulu angamvusela uAbraham inzalo kulawo manje. Ngoba usikhonza uNkulunkulu ovusayo. Uma mina ngimphambili kwenu namhlanje ngidlala ngevangeli, uNkulunkulu uzovusa omunye. Ngoba sikhonza ovusayo, akancengani uNkulunkulu. Ngakho ungenza izinto uthi hayi ubani omunye ophatha ikhalezwi. Awulikhulu kangaka uNkulunkulu ongenzela ayisebenzi lento uNkulunkulu. Isono asingene ezulwini ukuthi usumenzeleni uNkulunkulu enkulu kangakanani mawungafuni ukuphenduka kanandaba nawe. Ngoba sikhonza uNkulunkulu onjani ovusayo. Njengathi nje abantu bakithi sivusiwe thina ngoba abantwana bakwaIsrayeli badlala ngevangeli. Yiyo lento eyisho uJohn uMbhaphathisi ethi nina anifuni ukuvuma izono, nithi ninzalo kaAbraham. uNkulunkulu uzovusa izingane zikaAbraham kulawo matshe. Thina lawo matshe sivusiwe namhlanje ngoJesu wehlayo weza kuthina. Bengikhuluma ke ngokuthi uma ubambane kahle noNkulunkulu uzalwa ngokusha. Athi kuJesu sithintile kancane futhi le othanda uyise nonina kunami akangifanele. Nothanda indodana noma indodakazi kunami akangifanele. Angithi manje mawuthanda ubaba wakho noma wakho uthanda igazi lakho. Sesizelwe kabusha. Singabantwana bakaNkulunkulu. uNsibande noNsibande nokadesha ubaba uMsane akusasho lutho uMsane noMsane. Okusho utho ukuthi njengamanje bangabafowabo nodadewabo kuphi enkosini. Hayi akusasebenzi okunye. Masisabambelele ezindabeni zolibo lokuzalana ngeke silibone izulu. Uthi kuJesu othanda uyise nonina kunami akangifanele. Nothanda indodana noma indodakazi akangifanele. Nongathabathi isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele kangifanele. Abesezothi ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Kodwa olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. So siyazidela bazalwane, sidela ukuphila kwethu, sidela ukuhlala kamnandi, sidela ukubuka ama-TV, sidela ukubongcebeleka wenza izinto udla imali mawunemali. Ngenxa yobukhulu bokumazi uNkulunkulu uyawelisa. Uwelisa yonke into. Sake saya kwenye inkonzo bayithola mhlamba abanye kwikhaya lezwi eWilo Fontaine. Ngithi kokunyaka odlule. Kwasukuma umama efakaza wathi wakhulekela izingane zakhe ukuthi ziphelelwe umsebenzi ngoba zazi sebenza umsebenzi ozixabanisa noNkulunkulu. Angithi uyajabula wena. Mhlawumbe ingane yakho iluka amakhanda, ifaka ama-extensions. uNkulunkulu akafuni senze lezo zinto. Jabule wena iyondla la ekhaya ibeka isaka lempuphu. Udla imali esiqalekiso. Uzongena kuliphi izulu? Simelwe ukudela ukuphila kwethu. Lento esisabayo eke yabeka umama Masele. Umuntu asaba ukufasta afuna into uNkulunkulu acabanga ukuthi uzofa. Ukhohlwe uhlangothi olungale lokufa lokuthi uma ngifastile ngifa, ngingcwele enganingezulwini. Kodwa manje usaba ukufa, usaba ukezulwini, kusho ukuthi khona izinto ezirong ezikhona ozenzayo. So bekufanele ungakusali ukufa kodwa sazi ukuthi asikwazi ukubamba ifasting more than 40 days. Seqe into eyenzi yabekwa uJesu inkosi yethu. Sibamba 40 days.
ngake ngezwa ngazi uma wayidonsa 70 something inomunye wafa ngoba vele wayeseqile kwesakubekelwa inkosi wasibekela u40 days so u40 days akekho umuntu ongafa ku40 days indlala izokubamba bese iyayeka andilula ngisho eshikiyeke uyatshela nje umzimba uthi yabona ke mzimba wami usalamba wena usele emva mina ngoze ngidla after 40 days bisuvela umzimba uya-adjusta mawubona umuntu edla yazi kube ngathi wenza into embi kusikhathi unyanye kanti cha wenza into enhle uzogcina uyenza so-ke bazalwane izinto zethu sizilanda kwi-fasting ufumana ukuphila kwakhe wekulahlekelwa yikho olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa kaJesu yakufumana ake sibukele lamaphuzu bese sivala inkonzo yini eyenza uJakobe awelise konke sesikhulume kakhulu ngokuwelisa ngoba uzothola ukuthi awuwelisile wena mhlawumbe ngoba wazi kuweliselwana yini eyenza uJakobe awelise wayazi yini ukuthi uzobambana noNkulunkulu cha wayengazi so kusho ukuthi asingakhohlisani sithi welisa ukuze ubambane noNkulunkulu uJakobe wawelisa engazi ukuthi uzobambana noNkulunkulu yena wayezilungiselela ukuhlangana nobani noEsawu ngoba wayembalekela kanti ekuhlangana ekuzameni kwakhe ukuwelisa konke usethola ipackage enkulu yokuthi azobambana noNkulunkulu isihloko ke sisho njalo sithi wayezilungiselela ukubonana nomfowabo ngesikhathi ezilungiselela kuJakobe wakhumbula izinto eziwu2 engifisa ukuthi uzibambe ngoba uma uzowelisa konke ngoba ufuna ukubusiswa uzophatheka kabi uma ungasabusiswa ngoba yikho igaranti ukuthi uma uwelise konke uzobusiswa ngoba uJesu ushilo wathi nisesezweni nizobalisizi so ngamanye amagama uma uzobalisizi pho uweliselana asisuphumeke ekuthenini ngiwelisa konke ngoba ngifuna ukubusiswa ngingena emkhosini noma kwi-fasting ngoba ngifuna ukubusiswa ake sikususa ukubusiswa ukubusiswa into esihlangana nayo endleleni kodwa khona izinto ezimbili ezenza uJakobe wenze njani wawelisa mawufunda uverse 9 sikhuluma ngoGenesis 32 uthi uverse 9 wathi uJakobe uNkulunkulu kababa uAbraham uNkulunkulu kababa uIsaka Jehova wena owathi kimi buyele ezweni lakho nasesihlotsheni zakho ngikwenzele okuhle isizathu sokuqala leso ubehlezi ebalekela uIsawu esezweni elikude ngesikhathi ehlezi lapha ezweni elikude uNkulunkulu ukhuluma naye uthi buyele ezweni lakho nasesihlotsheni zakho bese ngikwenzela okuhle uJakobe wabalekela uIsawu uyamsaba umfowabo uIsawu uphoqwa yizwi ukuze ngikwenzele okuhle buyela lapha hayi ngoba ezobambana noNkulunkulu wayengakwazi lokho so kunezinto uNkulunkulu afuna sizenze ozothi mawungazenzile bese ungabusiswa kunezinto uNkulunkulu afuna uzenze ezizokuphoqa ukuthi uwelise bazalwane nangizwa kodwa Amen. abantu abawelisa bengaphoqiwe yizwi likaNkulunkulu aziweliseki izinto abazama ukuziwelisa azivumi ukwelwa umuntu lokho ehlushwa lesi sono akakhululeki kuso kanti uJesu uthi uma umuntu ngimkhulula uzoba ngokukhululekile impela indaba usibanibani engakhululeki na kudalwa yini ngoba akalizwanga izwi elithi buyela lapha ya suka la ukhona uthi kuJakobe uNkulunkulu kababa uAbraham uNkulunkulu kababa uIsaka wena owathi kimi buyele ezweni lakho nasesihlotsheni zakho ngikwenzele okuhle uverse 9 usho njalo so isizathu sokubuyela emuva kukaJakobe uNkulunkulu othe
angizukwazi ukwenzela ukuhle uhlezi la uhlezi khona, suka la ukhona. So sifuna izinto ezinhle bazalwane, sifuna ukungena ezulwini. Ngakho kuyakuphoqa ukuthi wenzeni, uwelise, ngoba uma ungawelisi awuzungena phela ezulwini. Ubuyele emuva nje uJakobe ngoba wenza izwi likaNkulunkulu. Asilenzeni izwi likaNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu ukhuluma izinto eziningi kubantu ngokuhlukana kwabo. Okukhulu bamba ukusho kwakhe, yenza izwi alikhulumile, konke okunye kuzolandela. Uthini uJesu kuJohane? Itu chapter 14, ngisasikhumbula ivesi. Uthi uJesu ogcina imiyalo yami ayenze. Awuthi ngiphuthuma, ngifuna ukucaphuna kamnandi ngoba lizosisiza. Uvesi 21, onemiyalo yami ayigcine nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa uBaba, nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. Nebonke yahlangana lento nikaJakobe. uJakobe wenza izwi, kuthiwa buyele emuva. Uthi uJesu ogcina imiyalo yami uyena ongithandayo. Uma engithanda noBaba uzomthanda bese siyazibonakalisa. uJakobe wagcina izwi, uNkulunkulu wazibonakalisa wazobambana naye. Wayengazi uJakobe ukuthi uzobambana noNkulunkulu, kodwa wayenza izwi. Ake senzeni izwi, ibonasi yokubona noma uNkulunkulu azibonakalise kithi izokwenzeka. Uthi uJesu nemiyalo yami ayigcine nguyena ongithandayo. Ongithandayo uzothanda uBaba. So immediately uthandwa indodana, uBaba uzokuthanda. Athi ke sizokuza kuwe sizibonakalise. Yakhumbula ngilalela izinto eziningi ezikhuluma ngabantu bebona uJesu, bebona lokho yana lokho, ngangikhala nje, yazi nami ngiyafisa ukubona uJesu. Nami ngiyafisa ukubona uJesu. Noma kwangeyona ipriority, kodwa ngibabone babusisiwe laba bantu. Kanti mawufuna ukubona uJesu, gcina imiyalo yakhe. Yena noBaba wakhe bazokuthanda bese benze njani? Bazibonakalisa kuwe. Simple as that. Mawufuna imangaliso zikaNkulunkulu, gcina izwi lakhe. Ngelinye ilanga ngambona nami uJesu, kodwa sengikhohliwe ukuthi ngangikufisa ngikuthanda. Ngake ngayixoxa ke ekhaya lezwi ngizoyiphinda. Ngambona uJesu ngakhohlwa futhi kwadlula. Abanye bazothi hawu into esemqoka kangaka ndoda uyikhohlwa kanjani? uNkulunkulu nendlela yakhe yokusebenza. Ngelinye ilanga angisayazi ngaleminyaka kodwa kuyo le minyaka yo 2016 17 la uNkulunkulu angiqalisa khona ukuthi ngikhulume nabantu ngocingo ngibakhulekele abese yabaphilisa. Kufona omunye umama uthi kimi, baba uNtsibande kunodadewethu usesibhedlela unama gallstone. Lo dadewethu wesesibhedlela nje nama gallstone. Akalali ebusuku, ngisho ejoviwa nikomaphilisi awasebenzi. Ngiyacela umkhulekele. Ngase ngibuza umbuzo wodwa ngathi uyakholwa yini? Wathi uyakholwa. Waphela mina abazalwane kufanele siqonde ukuthi ngashayela umthetho. Angimkhulekeli umuntu engavumeli uRoma 10:9. First Timothy chapter 5 verse 22 uthi ungasheshi ubeke izandla kumuntu uzohlanganyela izono zakhe. So ke baba ngokukhulu ukuhlonipha baba umsana, vele kuletha umuntu nje cela ukhulekele umuntu ukuthi ikule sesiyabhadeka kanti uthatha izono zakhe. Mina ke ngashayela umthetho ke angilusho ukuthi nabanye banjalo. Angimkhulekeli umuntu engavumeli uRoma 10:9. Ngoba uRoma 10:9 sisuke sishaya lemimoya namadimoni akulo muntu amgulisayo. Khona ngizothi mase ngibeke ezami izandla kungabi ngezami kube zikaJesu bese yasinda. Number 2, khona ezokwazi ukuthi uphiliswe uJesu hayi uNtsibande. Ngaphela mangivele ngimkhulekela nje mayiphuma lokuthi uNtsibande ungikhulekele ngasini. Kanti mangithi asikhuleke kuRoma 10 ewulalele uzwa. Akuyena lo muntu phambi kwami ungiphilisile. Kodwa yilo ebengimkhuleka. Ngoba uNkulunkulu ufunani udumo. Yikho abefundisa abaningi. Khulekela abantu mabesaqala basinde ngokuhamba. Asuka uJesu seyaphakama. Hayi mina ngikhulekela abantu basinde mina. Hayi mina kuukuthi asuke uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna udumo. Mina ngatshelwa kwathuma umuntu ngimkhulekele ebandleni wasinda. Fanele angasuki la ade ngikhona ngithi thandaza ubonga uNkulunkulu.
khona ezophuma ngathi umfundisi waleli asonto ngikhulele ngasini uzophuma athi uNkulunkulu okhonzwa lapha ya uyena ongiphilisile. Amen. So kufanele siyazike lonto iyasidida ke kakhulu. Bese ke ngithi usindisiwe athi yebo ngithi akulungile. Ngimfonele coincidentally kwakuyiMonday. Baqondanela kwayiMonday uzokuthi ngisho ngani ngokubaleka kahle. Ngimfonele ngizi-introduce ngithi udadewenu usibanibani uthi ngikufonele. Hayike bese ngiyakhuleka ngithi asikhule kuRoma 10:9 sikhuleke bese ngiyamkhulekela udlule. Kusasa ngolesibili ngifonela udadewabo oqala ulalile udadewethu. Uthi inhlungu bezingekho ngoba akalala ebusuku ngihlasela kakhulu amagolstone. Ngiphinde futhi ngokuhamba kosuku ngimfonele ngimkhulekele ngoba ngangakhupha ngaleso sikhathi. Bese kuthi ngosuku lwesithathu ufike nje into ethi angibakhulekele bonke odini. Bese ngithi mina nibangaki lapha eodini kushuthi lama oda amancane athi su4. Ngithi mina vula ispeaker lapha sivule mase sivulile bese ngithi niyakholwa nonke ukuthi uJesu uzoniphilisa. Bathi yebo ngizwe bevuma ukuthiwa yebo. Ngithi ake manikholwa ngizonikhulekela ke manje. Angikukhuleka ngoRoma 10 ngifuna uqamba mangaba kuze bayakholwa. Lelo gama lilodwa selukhavile uRoma 10. Ngase ngabakhulekela ngaqeda. Wadlula. Ngabhizi ngisebenza. Ngithe ngisuka ngabona iwodi elikhulu elimhlophe. Kwangena umuntu kulona egqoke ezimhlophe namanxeba ezandleni. Wafika wabathinda laba abantu basindo siyaphela umbono. Uphela umbono ngakhohlwa. Akwangaringa futhi ukuthi uJesu lo. Kodwa ngibonile namanxeba. Kanti uNkulunkulu semsebenzini. Yikho ngithi ngabona uJesu ngakhohlwa. Kwadlula. Yazi kwadlula futhi umama esasebenza uyabuya emsebenzini angimxoxela indaba enkulu ngathi ngibona uJesu phela namhlanje. Ngakusasa sengikhohliwe ngangizinquma ukuthi ngizomkhulekela lo mama 3 days. Ngakusasa olesine akusafiki kimi ukuthi ngiqedile phela manje. Yimi lo ngithatha ucingo. Ngimfonela. Maye phendula uyahleka uyajaba uthi hawu wahleka kangaka sekwenze njani? Uthi ngisekhaya. Wenzani ekhaya? Hawu phela uqeda ukusikhulekela wena sabanga umsinde wodini sasinda sonke fika bathethe odokotela basidischarge. Hawu. Nonke noba u4 hawu. Usiyabuya umqondo wami. Bengibakhulu befana ngibakhulela u3 days. uNkulunkulu number 1 ufuneka kwangahlala kimi ukuthi uJesu lo baphilisayo 1. Akwangahlala kimi ukuthi insuku soko lika 4. Hayi mangiqede mase ke ngithi mina bebe nani ke laba abanye yakwazi unibona amagolstone. Athi omunye bekuyintombazane yopha sekuyiminyaka ihlulo dokotela lento unqamuke semthanda. Ngiyangazi indaba kahlali lo munye ngiyamkhohlwa bese ngikhumbula isalukazi ngoba bewu4. Athi kunesalukazi ugogo omdala ubephukile la. Bekusalinde ukuthi libohle unyawo. Asiwe theater yofakwa insimbi. Ithambo liqhumeke same time uqeda ukukhulela. Wagquma watshekula phakathi kodwa udokotela becasukile. Phumani nihambe. Kodwa ke bengaqondile ixoxa le ndaba. Ngixoxele ukuthi ngambona uJesu. Kwaye makubuye engqondweni hayibo. Ngibe nombono nje. Yangena le ndoda egqoke ezimhlophe namanxeba yabathinta ngisathi bathinta ibibathinta ngempela. So yilento engikhulumayo ke ukuthini onemiyalo yami igcine nguyena ongithandayo. Ongithandayo uzothanda ubaba nami ngiyakumthanda ngizibonakalise kuye. So wena mawufuna ukubona uJesu, wena mawufuna izibonakaliso, gcina imiyalo yakhe. Lokho kunye kuyibonus uzokuthola endleleni. Asiqhubeke. Siye ke indaba zami kodwa ke izinto zasezulwini. Ngitheke number 1 uJakobe wayenzizwe angithi sesikushilo lokho. Okwesibili into eyenza ukuthi uJakobe awelise konke isithembiso asithenjiswayo. Uma bazalwane kuyilona lo yangabamba izithembiso zikaNkulunkulu lize lisho iculo bani 118 sisanda ukukhuluma ngayo athi bali izithembiso zakho aziziningi yini. Mawubali izithembiso zakho ngisho uhlangabezana nenkinga uvele ubone ukuthi uNkulunkulu sendlulisela nala yini phone.
kodwa inkinga yethu siyakhohlwa izinto sikhohlwa yibusiso uNkulunkulu asenzele zona. Asibheke uverse 10 ke manje sibheke ukuthi wayethenjisweni uverse 10 noverse 11 wayethenjisweni uJakobe. Ngathi kade siphuma kuverse 9 la uNkulunkulu athi kuye buyele ezweni lakho. Uthi kuverse 10 angifanele neze wonke umusa nalo lonke iqiniso okwenzela inceku yakho ngokuba ngawela leli Jordani ngodondolo lwami kuphela. Manje sengimaqembu amabili. Ake ungophule esandleni somfowethu esandleni sika-Esau ngokuba mina ngiyamesaba. Funa eze angichithe kanye nawonina nabantwana. Wathi wena impela ngiyakukwenzela okuhle. Ngenza inzalo yakho ibe ngangesihlabathi solwandle esingebalwe ngobuningi. So uJakobe wakhumbula noma ngimesaba umfowethu futhi nomusa kaNkulunkulu awungifanele kodwa umthembisile uNkulunkulu wathi uyongenzela okuhle inzalo yami bengangesihlabathi. Ngamanye amagama wayesusa ukwesaba ngoba uthi umfowethu uzongiqeda namakhosikazi ami nezingane zami. Kodwa kulokho okuqedwa ngcono ngibawelise. La ibawelisela khona ubawelisela la eyakhona hayi ukuthi uyababalekisa. Ubawelisela la eyakhona ubuya uzothi uNkulunkulu number 1 wena uthi angibuyele kuleyana. Number 2 uthe wena uzongenza isizwe esikhulu. Manje lo mfowethu ke ngiyamsaba ngibheke wena uNkulunkulu. Ngamanye amagama izinto ezenza uJakobe awelise number 1 izwi elikhulunywa uNkulunkulu. Number 2 isethembisa sithenjiswe uNkulunkulu. Ukuthembiseni wena uNkulunkulu. Okufanele ukudedele manje ukulahle ngenxa yokusaba umuntu. Okufanele ukudedele ukulahle ngenxa yokusaba ihlobo. Ngoba phela sinjalo sisaba ihlobo kodwa bazothina emndenini. Ngingasakwenza ukuthi hayi ngihambe ngiyolekelela nje Nkosi yami ngeke ngidle inyama yamadlozi. Ngizosiza nje. Lithi izwi lenkosi base Roma 1:32 uthe usazi isimiso sakhe ukuthi abenza lento bafanele ukufa. Wena ubasapotile ngakufana nabo kuNkulunkulu. Ngakho ke ake sibheke izethembiso zikaNkulunkulu sibambe izwi lakhe ngoba masenzele izinto ezimbili uzoza uJesu nobaba wakhe azikhazulise kuthini. Zimbili ke nje wasengishila izinto ezasiza uJakobe ezilungiselela ukuhlangana nomfowabo. Izwi elikhulunywa uNkulunkulu kuye wayesebamba ukusho kwakhe. Isithembiso asithenjiswe uNkulunkulu wabamba akakuthenjisile. Wenzani mayenze njalo? Wenza into eyenziwa umkhulu wakhe uAbraham. Abase Roma 4:16-25 lithi ngalokho kuya ngokukholwa kube ngokomusa ukuze isithembiso siqiniseke enzalweni yonke. Kuya ngokukholwa bese kuba ngokomusa. Mawufunda amaHebheru 11:6 ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa uNkulunkulu. Kodwa ufuna abantu abeza kuye bakholwe number 1 ukuthi ukhona, number 2 ukuthi umvuzi walabo abamfunayo. Akasivuzi nje uNkulunkulu ngoba simfuna. Akasivuzi uNkulunkulu ngoba simkholwa ukuthi ukhona. Yena uthokozisa ukuthi ukholwe nje ukuthi ukhona. Ngoba asimboni iqiniso linjalo. Kodwa bese lithi izwi thanda umakhelwane wakho nobuzithanda wena. Uzomthanda kanjani uNkulunkulu ongamboni? So mangibona uMamsane Maseko ngibona uNkulunkulu kuye. Mangibona ubaba Maseko ngibona uNkulunkulu kuye. So mangithanda laba abantu abaphambi kwami ngithanda uNkulunkulu. Kodwa mangihlula ukuthanda bona unamagqubu nomuntu uzomthanda kanjani uNkulunkulu ongamboni? Lithi ke uAbraham ngokukholwa kube ngokomusa kuze isethembiso siqiniseke enzalweni yakhe. Kungabi ngeyomthetho yodwa kodwa nakuleyo eyakholwa kuAbraham ngubaba wethu sonke. Njengoba kulotshiwe ukuthi ngikumisile ube ngubaba wezizwe eziningi. Sesikhuluma ngoAbraham manje. Yikho ngithe wakholwa wafuza umkhulu wakhe. Lithi ke izwi lenkosi
ngikumisile ube nguyise izizwe eziningi phambi kwalowo uNkulunkulu akholwa nguyo Abraham yena ophilisa abafileyo nobiza okungekho ngokungathi kukhona. Uma kubizwa into engekho ngokungathi kukhona phezulu kwempilo yakho awukholwa bese isibusiso singahlali kuwena. Sizohlala ngoba uyakholwa kodwa kufanele kuye ngokuthi kukhuluma bani phezulu kwempilo yakho. Akusukhuluma noma ubani. Ngoba makukhuluma abantu abakhonza uSathane kuhlala isiqalekiso phezulu kwempilo yakho. Siyakwazi lokho singamazulu. Ukhulumile umakhelwane wathi usibani ngeke ashada usashada ngempela nawe. Ukhulumile umakhelwane wathi ngeke ayithole izingane lo usayitholi ngempela. Woza kuJesu uzosusa iqalekiso uzosusa izinto ezakhulunywa phezulu kwakho. Athi ke owakholwa uNkulunkulu obiza okungekho ngokungathi kukhona ophilisa abafileyo owathi kungekho themba wakholwa ngethemba ukuze abe nguyise wezizwe eziningi. uNkulunkulu ufuna sikholwe ithemba lingekho. Thina ke bantu siyahlupha. Ngilinganise bani le ndoda uJona. Uthi uJesu abantu abafuna izibonakaliso bazohlulelwa uJona. Bazohlulelwa amadoda aseNinive. Ngoba amadoda aseNinive amkholwa uJona ithemba lingekho. Mangaqhamuka indoda la egqoka ibhuluku elidabukile. Ifika izositshela ithi bazalwane lungisana indaba noNkulunkulu. uJesu uyabuya kusasa uzolanda ibandla. Singamkholwa. Mhlambe ngadina ekhishwa kabuhlungu kakhona la ngaphakathi. Sinaka ukuthi uyanuka kagezile. uJona wayephuma eswini senhlanzi. Siyawazi ufish mawuqeda kudotshwa unjani uyanuka. Kusho ukuthi uJona wayenuka 1. Number 2 wayegqoka impahla ezigcwele lolujinga lika fish. Kusho ukuthi zinamathele kuye ziyanuka. Uphuma uma njalo uyashumayela abaseNinive uthi in 40 days uNkulunkulu uzolibhubhisa iNinive. Yenze njani Nkosi yakhona? Yamemezela ukuzila ukudla. Yayisho ukuthi ubani wenqhangana. Unje sihlushwa yilokho ke thina sifuna uNkulunkulu asebenzise abantu abathandwa yithina. Sifuna uNkulunkulu asebenzise abantu abanezinto. Kanti uthi uPaul wathi uJesu kuye nginamandla ebuthakathakeni bakho. uJesu usifuna sibuthakathaka. uJesu usifuna sigula ukuze abonakalise amandla akhe. Asiyeke ukuasesabantu ngezinto abanazo. Asiyeke ukuhlonipha abantu ngezinto abazamcumulate endleleni esingazi bayithole kanjani. Mhlawumbe lezi zinto zisiqalekiso nje. Kodwa ake silalele izwi likaNkulunkulu. Sibe kumoya sizomuza umuntu okhuluma izwi bese siyalenza izwi. Hayi umuntu usixoxela ingane kwani. Uthi ke uyise wezizwe eziningi uAbraham wathi yoba njalo inzalo yakho. Engabanga uAbraham buthakathaka ekholweni. Wabona umzimba wakhe usufa nesizalo somkakhe sesifile. Umkakhe sedlulelo ukuthi akwazi ukukhulelwa. Kodwa walibamba izwi lathi likaNkulunkulu ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi unkosikazi wakho uzobe khona ingane. uNkulunkulu obiza okungekho ngokungathi kukhona. Sihlushwa into eyodwa sihlushwa yini ukungakholwa. Abraham akazanga ngabaze ngesethembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa kodwa waqina ekholweni. Bazalwane into ekhulunywa uNkulunkulu ithembe. Kumanje kunento ebuhlungu yokuthi ibishop elithize elikhulu lebandla elikhulu emhlabeni wonke jikelele lithe sekufanele libhalwe kabusha iBhayibheli. Asikwazi lokusilandelana nencwadi yabhalwa eminyakeni eminingi kangaka siyadlula. Sifuna sibhalele lethi iBhayibheli. Ibishop lelo elikhulu seligudlukile endaweni. Uthi umpostoli uPetro akukhona ukuthi usesilibele uNkulunkulu. Usinike ithuba lokuphenduka. Usinike ithuba lokusondela kuye. Sazalwa kuthi uJesu uzobuya. Mhlambe sesizofa ukuthi uzobuya. Nabanye bazalwa baze bafa. Kunikwe thina ithuba. Thina sibona inhlanhla yokuthi abakwazi ukulandwa oPetro noPaul singekho thina. Hayi mhlambe lento asizwa kahle. oPetro noPaul abekho ezulwini base paradise.
balinde ukuvuka bayovuka uma thina sisaphila soguqulwa kanye nabo sihlangabeza inkosi emafwini. So ke uNkulunkulu ubonile ukuthi akangabathatha ayobafaka ezulwini thina singekho. Kodwa kunalokho sothini kade kwakushiwo ukuthi uJesu uzobuya. Cha, kulindwe thina abazalwane. Mhlambe nathi sisazolinda abasilandelayo asazi. Kanti mhlambe sekusekudineni mhlambe namhlanje ebusuku uJesu uyabuya ibandla. Ukulindele wena lokho. Ukulungela ukuthi abuye azolanda ibandla na. Lithi ke uverse 23 kepha kulotshwanga ngenxa yakhe uAbraham. Kodwa kwabalelwa kuyena kodwa kwalotshwa nangenxa yethu esiyoba inzalo yakhe. Esikholwa nguye owavusa uJesu inkosi yethu kwabafileyo. Owanikelwa ngenxa yeziphambeko zethu wavuswa ngenxa yokulungisiswa kwethu. Asiqedele uverse 29 no 30. Othi uJakobe wayesembuza ke ethi ake ungitshela igama lakho. Wathi ubuzelani igama lami wayesembusisa. Nansi into esiyenzayo iphutha elikhulu. uNkulunkulu akafuni simphenye, ungamphenyi. Musumbuza ukuthi ungubani. Musumbuza ukuthi wadala ubani. Musufuna izinto ongazazi. uDeuteronomy ngithi 29 verse 29 uthi imfihlakalo zami enginivezele zona ngezenu enganivezelanga zona ningazifuni. Bese sikholwa iBhayibheli elithi ngaphambi kwakhe uNkulunkulu akubanga khona uNkulunkulu. Emva kwakhe futhi ngeke abe khona umunye uNkulunkulu. So ke esikhundleni sokuthi athole impendulo uJakobe mayebuza igama wayesethola isibusiso wayesembusisa. Athi kuverse 30 uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi Peniel ngoba wathi sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso nokumphefumulo wami wophupho simzwile kubaba umsana ithinta lo ndawo. Ushintsha ngisho igama lendawo ohlezi kuyona ngenxa yokuthi uwelisile wabambana noNkulunkulu. Kodwa musuwelisa ngoba ufuna ukubambana noNkulunkulu. Welisa ngoba ugcina izwi lakhe nesethembiso sakhe. Asikhuleke sesifikile emaphethelweni. Ngicela umama uMaseko asikhulekela sibongele izwi kuNkulunkulu. Ongcwele egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele lakho. Siyabonga ukukhuluma kwakho uNkulunkulu wethu phezu kwempilo zethu. Namhlanje uNkulunkulu wethu sibonga ukuthi usikhethile. Wasikhethela uNkulunkulu wethu ukuza izindaba zakho. Wasikhethela uNkulunkulu wethu ongcwele ukwamukela ngeindlebe zethu. Silalele siphukuliqaphela izwi lakho. Siphukulenza uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngoba kunakusiza ukulizwa lisale khona lapha. Kunakusiza ukulizwa sijabulela ukuba khona kodwa singalenzi. uNkulunkulu wethu ongcwele uthele ezwini lakho wathi liyahlaba lahlukanise ithambo nomqanja, hlukanise umoya nomphefumulo. Malenze njalo uNkulunkulu wethu empilweni zethu ngabanye esesilizwile lelizwi. Uthela ahlulelise izinto. Sikhulekela ukuthi maluwenze umsebenzi uNkulunkulu wethu ongcwele sewukhulumile. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele kukhulume wena uqobo wasebenzisa ubaba wethu umpostoli umgcotshwa wakho. uNkulunkulu wethu onamandla onke siyabonga. Udumo lonke lungu lwakho lukufanele. Izikhathi zingababikho namanje kuze kube phakade. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando likaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya oNgcwele makube naloyo phakathi kwethu inkosi uJesu izibuye ilanda ibandla layo. Amen. uJesu Kristu inkosi.